Yazi mina ngitshela ukuthi umuntu methi uyakuthanda ngempela. Angingazi kukhona abantu abafana nodadewenu. Udadewenu wayeplastela inhliziyo yami. Ayiplastela ngempela. Futhi-ke angicabangi nenkomo lapha ekhaya kini noyithola ngathi nogcina ngoyibona lapha menithenge u2 litha wamasi. Ngoba mina ngeke ngize ngikwazi ukulobola insephe mina. Kahle wena. Kahle wena ngahle wenongo. Futhi ngathi ngafuna usho nasekhaya kini ukuthi thina sinaye soyigibhidela nje njengabazali bakhe. Manje ungishayela na udlaliswa Uyajabula ke bona kwazi ukudlala nabantu basekhweni. Kaba ngithi ayikho into enje manje nansi. Nginjani? Kuyafana ngoba nawe abantu nje mase besibone sihamba sobabili nje bangasibhalisela kasasa siyihola imali. Asoke zizame. Uyezwani? Asoke zizame.